Sizoqala isifundiso sethu sokukholwa namhlanje. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzotshala ukukholwa enhliziyweni zethu. Uzokhulisa ukukholwa esinakho. Simkhole for izinto ezinkulu nemsebenzi emikhulu. Egameni likaJesu. Cela sisho lamazwi ngoba confession le njengoba ngithi vala amehlo ngoba ngifuna ungaphazamiseki uyisho uyikholwe. Ngiyumntwana kaNkulunkulu. Usho kakhulu ngiyumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa yizwi. Ngilokhu elithi ngiyikho. Nginalokhu izwi elithi nginakho. Ngingenza lokhu elithi ngingakwenza. Ngegama likaJesu. Amazwi aphambene engiwakhulumile ngiyawahlulekisa. Nemicabango emibi ephambene nezwi ngiyahlulekisa. Kusukela manje ngizonaka izinto ezinhle ezikuKristu. Yizo ezizakwenzeka. Ngegama likaJesu. Ngiwukulunga kaNkulunkulu. Ngiyisidalwa esisha. Indlalifa yezulu kanye noKristu. Ngihlengiwe emandleni obumnyama. Ngegazi likaJesu. Ngihlengiwe eguleni nasezifweni zonke. Ngihlengiwe ekusweleni nasekufeni. Ngingenza konke ngoKristu omqinisayo. Ngingaphezu kwabanqobi. Mukhulu ngakimi kunalo sezweni. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ngenza konke lokhu. Ngiyakholwa ngenhliziyo. Ngiyasho ngomlomo. Sekwenzekile egameni likaJesu. Egameni likaJesu thandaza makatha paseya tapaka shata. Zena atose atepa kasheya telebosiyanta. Kuyande mandere kozena makaseya tabaya. My God, we pray excellent egameni likaJesu. UNkulunkulu sisela ukukholwa kithi. Enhlizweni zethu ehlisa ukukholwa, khulisa ukukholwa kwethu. Egama likaJesu waseNazaretha. Siyakholwa ukushila ezwini lakho ukuthi kuyenzeka. Siyakholwa ukushila ukuthi uyakwenza. Egameni lamandla likaJesu. Siyakholwa ukuthi konke esikuthintayo kuyaphumelela. Egameni lamandla likaJesu. Siyilokho ethe siyikho. Singenza lokho ethe singakwenza. Siwumphumela wezwi lakho. Kuyanda mashenda lamasaya. Lord, we give you praise. Lord, we honor your mighty name, excelling. Yamgeli sibongo nendumise vela kithi. We worship you, for you are God. Receive honor in Jesus' name. Singahlala phansi bazalwane. Hallelujah. Sokhuluma ngokukholwa namhlanje bazalwane. Into engifuna ukuyigcizelela kithi ngifuna ukuthi siqale ngayo into yokuthi samukela ngokukholwa. Samukela ngokukholwa. We receive by faith. We receive by faith. Hebrews chapter number 11 verses number 6. Madama Hebrew chapter 11 verses number 6. Ivesi esilujwayele nevesi esilizwile kakhulu ukukhulunywa ngalo. Ngicela ukuthi sifunde namhlanje singalithathi ngokulazi kodwa sithathe ngokuthi uzokhuluma nathi. Ngicela usethobele eBhayibhelini lesibusine. Ngicela ube usimama namhlanje usifundele egameni leNkosi. Ngizofunda kahle, ngifunde nyane nje lapho ufunda ngayo eqaleni. Hebrews 11 verse 6. KumaHebheru chapter 11 verse 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ngokuba ozayo kuNkulunkulu kumelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Amen. Father, basisa ukufunda kwezwi lakho akuseni in Jesus name. Amen. Uma sithandaza siya kuNkulunkulu, makuthiwa siyacela, makuthiwa khona esidingayo kuye. uNkulunkulu kunesandla aphendula kusona umthandazo. Ngamagama isandla esamukela ngaso ukuthola izinto esikhulelelayo
leso sandla sibizwa ngokukholwa. Amen. Haleluya. Amen. Kusho uma sengithandazile khona isandla fanele ngisilule ukuze ngikwazi ukuthola lo uNkulunkulu afanele anginike kona naloku ebengikukhulekele. Leso sandla sibizwa ngokuthi ukukholwa. Amen. Haleluya. Now mawufunda incwadi kaMarko chapter 11 verse 24. Lithi iBhayibheli uma nikhuleka kholwani ukuthi senimukelisile futhi nizokuba nakho. Amen. Hallelujah. So namhlanje ngifuna bazalwane samukela ngani ngokukholwa. Kushuthi ukukholwa kuyisandla esisilulayo ukuze sithole lezi zinto esizidinga enkosini. Uma sengithandazile into elindeleke kimi ukuthi ngikholwe ukuthi lento bengikhulekela senginayo. Amen. Nizwe bazalwane? Amen. Hayi ukuthi ngizoba nayo, senginayo. Amen. Ngoba ukukholwa kuyimanje, ukukholwa kusiko ikusasa. Once kwakho ikusasa kusekona ukukholwa lokho sekuyithemba. Kodwa ukukholwa kumanje. Amen. Ingakho uma ukhuphuka ufunda la ku verses number 1 chapter 11 lithi lesingise now faith. Manje ke ukukholwa okwamanje. So uma ngithandaza uNkulunkulu mase ngiqedile ukuthandaza ngade ngikukhona into ebengikhulekele fanele ngiyilindeleke ukuthi kukhona isandla engisilulayo esibizwa ngokukholwa. Amen. And ngaphandle kwaleso sandla awukwazi ukumukela lutho enkosini. Hallelujah. Now umbhali wamaHebheru uqale usinikeza incazelo yokukholwa ukuthi kuyini ukukholwa. Mawufunda uverse 1 lithi ke ukukholwa ke kuyisiqiniseko sezinto ezithenjwayo. Bese lithi iqiniso ngezinto ezingabonwa. Incazelo leyo yokukholwa isiqiniseko ngezinto enjani ezithenjwayo. Lento oyithembayo ukuthi uNkulunkulu uzokunikeza yona noma uyayidinga. Lento ekhulekelayo isiqiniseko sayo ukuthi sikhona akusikona ukuyibona. Kodwa isiqiniseko sayo sokuthi sikhona ukukholwa ophendula ngakho ekuceleni kwakho. Ngamanye amazwi angidingi ngiyibone ukuze ngiyikholwe. Ngidinga ukuyikholwa ukuze ngiyibone. Okubonwayo kuvelwa kokungabona. Uma lithi iBhayibheli kuyisiqiniseko, kushuthi wathi ngathandaza ngase nga-apply ukukholwa senginesiqiniseko sokuthi lento engiyifuna yikhona. Whether ngiyibonile noma ngingayiboni kodwa senginesiqiniseko ngoba nginokukholwa. Ukukholwa isiqiniseko, is an assurance ukuthi lento ekhulekela yikhona. Kodwa isandla sokuyamukela yikona ukukholwa. So ukukholwa is a substance. Ingakho ngingadingi isubstance ephathekayo ukuze ngimukele enkosini. Kodwa ngidinga isubstance ewukukholwa engabonakali ukuze ngamukele. So lithi iBhayibheli ukukholwa isiqiniseko. Once nganokukholwa senginesiqiniseko ukuthi ikhona. Bakhona abazalwane? Once nganokukholwa ukuthi umsebenzi ngiwutholile senginawo. Once nganokukholwa ukuthi imali senginayo. Once nganokukholwa senginayo. Akudingi ukuthi ngize ngiyibone isiphambi kwami. Lokho sekuyimphumela yokukholwa. Uma sengibona simanifesta lapha kwami ama-result lawo ukukholwa. Kodwa ukukholwa kuyikholwa into ungakayiboni. Ingakho lithi iBhayibheli ukukholwa isiqiniseko. Uma usunesiqiniseko yini osayifuna ngaphezulu kwesiqiniseko? Ngoba konke okuzolandela kulandela ngenxa yesiqiniseko osunaso. Lithi iBhayibheli ukukholwa isiqiniseko sezinto ezithenjwa wena. Yini othemba uNkulunkulu ngayo manje? Yini okholwa uNkulunkulu ngayo manje? Now awudingi ke leyo nto, udinga ukukholwa okuyisiqiniseko. Bazalwana ngathi manje ngiyangizwa yini? So ukukholwa ke isiqiniseko sezinto ezithenjwayo. Yini oyithembayo ukuthi uNkulunkulu akwenzelele? Hallelujah. Awudingi leyo nto, udinga ukukholwa. Wathi walokukholwa usunayo. So ukukholwa isiqiniseko sezinto ezithenjwayo. Bese khona on the same line athi yiqiniso. Ukukholwa na definition esibili manje sekukholwa
yiqiniso ngezingabona. Siyiqiniso singabonakali. Siyiqiniso ongakayiphathi. Futhi uma ngithi sengiyasebenza ngiqamba manga ngoba ngikusho ngokukholwa. Ngoba ukukholwa yiqiniso ngezinto ezingabona. So useyabala ke izinto ezenzeka ngokukholwa uqala ukukhuluma ngoNkulunkulu uthi the world we understand ukuthi the world were framed by faith. uNkulunkulu wamisa umhlaba imikhawulo yomhlaba ngani ngokukholwa. Kusho naye uNkulunkulu wokukholwa. Bese thi ngabo ukukholwa ama-elders they obtained a good report. Siyabala ke lama-elders ubala mbalo I think about ufika abalo Abraham abale no Enoch ukuthi these elders they obtained the promises bathola izithembiso ngani ngokukholwa. Mekhothwa uEnoch uthi uEnoch wahamba noNkulunkulu waze wayosithela. Ngani ngokukholwa. Hayi ngezinto ezithila ezenza but wakholwa uNkulunkulu wahamba naye waze wayosithela. Bese aphinda abantu Noah uthi ngokukholwa uNoah wawakha umkhumbi. Ingekho isayini ukuthi khona imvula ezayo kodwa wawakha. Ngoba wayenesiqiniseko sento engabona. Wayenethemba ngento ezayo. Hallelujah. Now lana ke verses number 6 he then gives us the second or the third definition of faith. Verses number 6 uthi ke verses number 6 uthi ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. Now oza kuye uNkulunkulu as a worshipper oza kuNkulunkulu njengomzalwane number 1 akakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Amen. Bese sithi aphinde futhi akholwe ukuthi ungumvuzi wabamfunayo. Amen. Hallelujah. Amen. Now this definition ekabazalwane it's a belief that God exists. The definition of faith ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Amen. What is faith? Faith is the substance of things hoped for and bese kube iqiniso ngezinto enjani ezingabona. Nansi kenye it's a belief that God exists. Ukholwa lo. Mangibona ihlala la ngaphandle ngifike lo ufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Uma ngivuka ekuseni ngibona ilanga ufakazi lokho ukuthi ukhona uNkulunkulu. Uma ngibona leyo sithela ntambama kuqhamuke izinkanyezi uqhamuke nenyanga ufakazi lokho ukuthi uNkulunkulu ukhona. So uthi ozayo mhlawumbe sibuke leyo mhlawumbe before siye kuleyo lithi akakholwe ukuthi uNkulunkulu njani ukhona. So it's a belief that God exists and he also rewards laba bamfunayo. Hallelujah. Amen. Now uthi ke akakholwe lo zayo angithi sikhuluma abazalwane ukuthi samukela ngokukholwa. Samukela ngokukholwa. Mawusuthandazile wamukela ngokukholwa. Awamukeli ngokuthi uzizwe ufila good. Awamukeli ngokuthi ufonelwe ukuthi hayi khona uNkulunkulu khona azwenza. Wamukela ngokukholwa before kufika iconfirmation yokuthi umsebenzi usutholile usuvele usuwamukele ngokukholwa. Before kufika isiqiniseko sokuthi imali ikhushulile. Before kufika isiqiniseko sokuthi awusezwa ubuhlungu, awusezwa lutho emzimbeni, usuwamukele ngani? Khona. Ngoba ngaphandle kwaba akukho umthokozisi bani? uNkulunkulu. So lithi ke loza kuye akakholwa. Number 1 ukuthi uNkulunkulu ukhona nokuthi uNkulunkulu uyikho lokhu athi uyikho. uNkulunkulu asimkhole uNkulunkulu bakhe ukuthi uNkulunkulu. Simkhole lokho akushilo ezweni lakhe ukuthi uyikona uyikona. Lezo zinto zidinga ukukholwa. Akudingi uze ngibone lithi iBhayibheli akekho usakubona uNkulunkulu waphila. Akudingi ukuthi ngimbone ukuze ngikholwe ukuthi ukhona. Kodwa imisebenzi yakhe iyona yenza ukuthi ngikholwe ukuthi
Uma ngiphuma nje la ngaphandle ingakho lithi iBhayibheli lithi isukule enhlizweni yaso sithi there is no God. Ngoba ngisho imvelo iyafakaza ukuthi there is God. Uma ilanga likwazi ukuphuma latshelwa kanye kuthi leyo nto kufakaza ukuthi there is someone behind. Umutshani ukhula bazi ukuthi ehlobo kubahlaza ebusika buyasha without umuntu ukuthi amtshele surely there is someone. Hallelujah. Hallelujah. So kuthi akakholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona number 1 nokuthi uyiloko uNkulunkulu athi uyikho. Number 3 naloko aziveza eyikho ezweni simele ukumkholwa kwaZimana. Lokho aziveza ukuthi uyikho. Ngolwesine la kwiBhayibheli study besikhuluma ukuthi who is God. And some of the things esizithintile ukuthi uNkulunkulu ozikhonela ngokwakhe. Amen. Yabona ukuthi uzikhonela ngokwakhe futhi akanaso isiqala akanaso isiphetho. Amen. Nokuthi asikho isikhathi la esake wangangabi khona. Futhi asikho isikhathi le ngeke azabe khona. Amen. Uma sithi uyiphakade futhi lo uNkulunkulu akanaso isiqala akanaso isiphetho. So uma ngikhuluma ngokukholwa ngithi asimkhole ukuthi lokho athe uyikho ezweni uyikona. Amen. That requires faith. Amen. Hallelujah. So uma ke ethi oza kuye makakho, that there is such a being that is eternal. There is a being engenayo ngisho isiqalo nesiphetho ozikhonela ngokwakhe odale konke kuncike kuye. Lithi oza kuye. Hallelujah. Oza kuye noma ingayiphi indlela oza kuye ukuza uNkulunkulu uhlukele khona ukuza ukuthi sila khona ukuya kuye ngomthandazo kodwa usekhaya kodwa uya kuyena. Nikhona bazalwane khona ukuya kuyena ngokucela khona ukuya kuyena ngokuhlabelela konke lokho ukuya kuye uNkulunkulu. So uma ethi oza kuye okusho ukuthi noma kuthiwa uya kuyena ngayiphi indlela, it's either in worship or in prayer noma as a family or private or in private devotion yakho usukuya kuye. Lithi ke loyo onjalo oza kuye makakho le requirement yokuqala kufanele afike nayo ukuthi akhona ukuthi uNkulunkulu ukhona. What is the use yokuthi uthandaze uNkulunkulu ongakholwa ukuthi ukhona? Hallelujah. So siyazi ke bazalwane ukuthi ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Now sesiyazi ukuthi ukukholwa sifundile in previous sermons ukuthi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukukholwa kuza ngani? Ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Njoba sila sonke sezwa izwi. Saresponda ukukholwa. Angithi bazalwane Romans 10:17 faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Amen. So if we lack faith asikwazi ukublame uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu usitshela indlela ukuthi ukukholwa kuza kanjani. Are you there? Amen. Angithi the Bible ngaphandle kokukholwa kumthokozisa. Kusho ukuthi uma sizothi siya kuye kufanele siye already sesinako ukukholwa. Lokukholwa sikuthola ngezwi. Ngoba lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngokuzwa. Kusho once wakholwa noma ukuze ukholwe udinga izwi kuqala. Nikhona bazalwane? Ukuze ukholwe uNkulunkulu nezinto ayishilo ezweni udinga izwi lakhe kuqala. Ngesikhathi wamukela izwi, it's either izwi elishunyayelwayo phambi kwakho njengoba ngiphambi kwakho nje noma izwi olifunda wena usekhaya. Ngesikhathi ulithatha ulifunda izwi, ukukholwa la kukhona kuyagijima kuzofuna nomuntu ofunda izwi. Because ukukholwa kubizwa izwi. Once wathatha izwi walifunda wafunda into ethi ngaphezulu kwabanqobi enhlizweni yakho kufika ukukholwa kufike kugcwala. Ngesikhathi ufunda izwi lokuthi ngemvimbo kaJesu ngaphiliswa, ukukholwa kusuka kuNkulunkulu kugijima kuyongena enhlizweni yakho. Uthi uma uqeda ulifunda izwi uzizwe ngempela ukuthi usuphilile. Lithi iBhayibheli ke ukukholwa kuza ngokuzwa abazalwane. Futhi indlela yokulanda ukukholwa ukufunda
ukufunda noma ukuphila ngezwi. Wathi ngathatha izwi ngayofaka ngaphakathi sengilanda ukukholwa ukuthi imali angakayiboni noma sengiyibonile yini, kodwa wathi nganokukholwa senginesiqiniseko ukuthi ikhona. Ngokukholwa kuza ngizwi. Awukwazi ukuhlukanisa ukukholwa kanye nezwi. Hallelujah. So angithi siyavumelana ke bazalwane ukuthi ukukholwa sikuthola ngizwi. Awukwazi ukuhlukana naye. Ngoba once wahlukana naye kusho awusakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu even emthandazweni wakhe once wavula umlomo wathandazela into ethile. uNkulunkulu uyayeka amagama amakhulu owashiya. Before ayobheka ukuthi uthandaza ngokwentando yini, ucheck ukukholwa ukuthi uyayikholwa nelisho lokuqala kwawena. Uma uMark 11:24 ethi uma sikhuleka kholwana ukuthi namukele, lo yakholwana zenamukele uyi-present tense. Akasho ukuthi uzokholwa ngoba usuqede ukuthandaza, noma uzokholwa ngoba usuyibonile into oyithandazela ukuthi sikho. Ukholwa nini ngalesikhathi uthandaza. When you pray, believe, the present tense. Awukholwa ngoba usuqedile. While you are praying, you believe what you are saying. Ngoba ngaphandle kokukholwa umthosi uNkulunkulu. Cela sifunde izenzo 14 verse 7 to 10. Izenzo 14 verse 7 to 10. Uzosifundela ufunda kahle. Bese besho ukuthi utobhala kahle. This time lesifuna ukuzofunda kahle. Indaba namkhotho ufunda kahle. Nikhotha ohlabelelayo nobhalayo. Lo fundayo wayimnikeza. Noma usuke efunda ukubhalile. Izenzo 14 verse cela ufunde verse 7 uphele ku verse 10. Cela silalele nje bazalwane. Khona enhlizweni yami uma ngifika la ekuseni umthandazo wami ukuthi Nkosi activate ukukholwa enhlizweni zethu. Siphume la simkholwa uNkulunkulu. uNkulunkulu angathi ignite ukukholwa enhlizweni yami. Hallelujah. uNkulunkulu angathi ngokhela umlilo wokukholwa ngathi. Uphume la indlela kade ukukholwa ngayo ingasafani indlela uzophuma uyiyona. Engathi uNkulunkulu ngokhela umlilo wokukholwa for umkholo for izinto ezinkulu enhlizweni yakho ngoba he is capable. uNkulunkulu ulinde wena ukuthi uact ngokukholwa. Ungavumi ukuphazanyiswa. Ngoba bazalwane, well, it's either you are in faith or you are in fear. There is no in between. And siphuma kalule ekukholweni sisaba. Isikhathi sisaba sesiphumile ekuthenini siyamkholwa uNkulunkulu. Namhlanje umkhuleko wami ukuthi siphume simkholwa uNkulunkulu for izinto zakhe personal nezinto zala ayibandleni. Siphume simkholwa, sigcwele ukukholwa. Ingawo ngithi namhlanje kunembewu yokukholwa efanele ezotshalwa enhlizweni yakho. Kune level yokumkholwa uNkulunkulu ofanele usuke kuyona uye kwenye for izinto okade uzithandazela. Kuthi ngithi kwabanye lezi zinto uzithandazela zincane uNkulunkulu ufuna ukukholwa for even more greater things. Sizophuma la si-activated ekholweni imbewu yokukholwa ithalekile enhlizweni zethu. Cela sifunde le ndaba, cela silalele attentive. Imfishane kakhulu verse 7 to 10. Izenzo chapter 14 verse 7. Bashumayela khona ivangeli. Elistra kwakuhlezi indoda ethile eyisilima ngezinyawo, eyisishosha selokhu yazalwa ngunina, engazange ihambe. Yona yamuzwa uPawulu ekhuluma, yena eyigqolozele wabona ukuthi inokukholwa kokuba iphiliswe. Verse 10. Wathi ngezwi elikhulu, sukuma ume ngezinyawo zakho. Yayisigxumagxuma
yahamba. Amen. And there they preached the gospel. And there sat a certain man at Lystra, important in his feet, being crippled from his mother's womb, who never had walked. The same had Paul speak, who steadfastly beholding him, and perceiving that he had faith to be healed. Can you underline that? Perceiving that he had faith to be healed. Paul, Ngokukholwa, verses number 9. Underline verse 9. And perceiving that he had faith to be healed, said with a loud voice, "Stand upright on your feet." And he leaped and walked. Praise God. Le ndoda kuthiwa ekade ingahambi kwasekuzalweni kwayo engakazi ihamba. Ikhona abazalwane? Now, uma oPaul beshumayela yezwa. Lithi iBhayibheli uPaul wabona ukuthi inokukholwa ukuthi kulungiswe. Wayesememeza uPaul ngezwi elikhulu ethi ayisukume ime ngeenyawo. Lithi iBhayibheli igcineni yagxuma yahamba. Ngifuna sisi-analyze le story kancane bazalwane. Uma uzosifunda ujahile uzofika kwi-conclusion yokuthi le ndoda iphiliswe uPaul. Uma uzofunda nje uzofunda ubone into ethi iphile ngenxa kaPaul. Uma ungezusho njalo uzothi ukukholwa kaPaul. Hallelujah. But ngifuna ke mina bazalwane sibuke ukuthi le ndoda ayiphiliswanga uPaul. Futhi ayiphiliswanga ukukholwa kaPaul. Kodwa iphiliswe ukukholwa kwayo. Sonke njengoba sila sine-level yokukholwa uNkulunkulu asinikeze. Uma ngifunda iBhayibheli, if I'm not mistaken, angisazi noma uRomans 12:3 ngokala ngedamu verse 1. Ikhuluma ukuthi kubantu bonke uNkulunkulu had dealt a certain measure of faith. Ukusho ukuthi sonke sinaso isilinganiso sokukholwa. Can we agree on that, bazalwane? Uma usindiso khona ukukholwa okuyigivini onikezwa wona. Bese kuba kuwena ukuthi uyakhulisa yini noma uyashonisa phansi. Ingawo khona uzothola ukuthi khona abantu abasindiswe kanye kodwa ukukholwa kwabo njengamanje akulingani. Omunye umkholwa wakho uNkulunkulu ngenkulu, omunye uthi usela phansi. So leyo nto isitshela ukuthi sonke sinaso isilinganiso sokukholwa esinikezwe sona. Inkinga yethu ukuthi abanye sebesibhudlile abasenazo. Sebeluzile ukukholwa kwabo. Kodwa namhlanje you be recharged. Amen. Uzophuma la ukukholwa kwakho ukhuphukile. Amen. Hallelujah. Bazalwane, I want you to believe the word of God. Amen. Lithe iBhayibheli ukukholwa kuza ngokuzwa. Njengoba ngikhuluma, I'm speaking the word of God. Amen. Hallelujah. Amen. Now, uma ke sonke sinesilinganiso sokukholwa, kuba umsebenzi wethu ukukhulisa. Umsebenzi wakho ukuthi ukukholwa kwakho bekwenze njani? Ukukhula. Ngani na? Ngokuthi ukukhulisa ukukholwa ngezwi, ukukhulisa ukukholwa ngomthandazo, ukukhulisa ukukholwa ngokuhlanganyela, ukukhulisa ukukholwa ngokuphila impilo ethokoza uNkulunkulu. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Ngicela sifunde uRomans 12 verse 3. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God had dealt to every man the measure of faith. Lela verse lesivezela ukuthi khona isilinganiso sokukholwa esinikezwe sona umuntu nomuntu. Now, ngilana kasibuyeni ke sise kule ndaba.
lithi iBhayibheli le ndoda yayikade ingakaze izihambe ngasekuzaleni kwayo. Right? Mhlawumbe kwakuzoba ngcono kube yalimala mhlawumbe ku-accident noma khona okwenzeka okuthile emlenzeni yakhe. Ngoba mhlawumbe icondition yomzimba ishintshe, mhlawumbe yongagcina ehit. Kodwa iBhayibheli lisitshela ukuthi wayengakaze azahambe ngasekuzalweni kwakhe. Abazali bakhe babangaze bambone emini. Amamasela akhe engakaze aqine ame abonakala phambi kwabantu ehamba. Futhi umphakathi wawumazi ukuthi akwazi ukuhamba. Futhi nabantu babazi ukuthi lo muntu udinga uhlale edinga usizo njalo. Now let's take the Bible. This man was exposed to environment ye-preaching. Ngoba ayikho into eshintsha umuntu ngaphandle kokushumayela. Amen. Once waba exposed to the environment of the word, your situation is bound to change. Amen. Ingaba ngithetho uma lapho khola ukuthi ungasafani. Siyobe siyadlala uma siphumela, siphume sisandawutha ngendlela ebesidawutha ngayo kade singene. Ngoba i-environment yokukholwa iyamshintsha noma i-environment yezwi iyakwazi ukushintsha umuntu olalele izwi. Abazalwane, izwi likaNkulunkulu linamandla okushintsha indlela ocabanga ngayo. And it's only the word of God ekwazi ukushintsha impilo yomuntu. It's only the word of God ekwazi ukufika lihlaba inhliziyo, lishintsha indlela abantu buka ngayo izinto nendlela abantu uzibona ngayo wena. It's only the word of God. Ingakho kufanele ukulwele ukuhlale ungaphansi kwe-atmosphere yezwi. Ingakho kufanele ukulwele ukuthi uhlale njalo u-exposed to preaching. Abazalwane, noma singafunda izinto ezinkulu kangakanani, but asikwazi ukushintsha. Noma singaya ko-Wikipedia no-Wikipedia, noma singaya ko-Google sifunde information enkulu, azikwazi lezo zinto ukushintsha indlela esiphila ngayo. Noma ngafunda incwadi kaMiles Monroe, khona into engiziyenze. Kodwa once ngaba ku-expose kwe-environment yethu, ngiyaqala ngishintshe. Now, this man waba under the atmosphere yezwi. Verses number 6. Please read verse number 6. Lithi iBhayibheli having yes, Isaiah chapter number 14 verse number 6. Number 7. Lithi and there they preach the gospel. Into yenza ukuthi le ndoda ikwazi ukuphulukiswa, ikwazi nokuthi iphile, nokuthi i-exercise ukukholwa kwayo is because of verses number 7. And there they preach the gospel. Once the gospel is preached upon every creature, khona ushintsho kumele lwenzeke. Khona ushintsho kumele lwenzeke. Le ndoda yaba exposed to preaching of the word. Hallelujah. Angifuni ukugijima kakhulu ngoba ngisazoyithinta kancane leyo part leyo. But umbuzo senguphendulile umbuzo othi ikuthatha ukukholwa le ndoda. Yini indaba kade ingaphili before ifike phambi koPaul? Yini indaba sonke lesikhathi kade ingaphulukiswa i-environment engaphansi kwayo njengamanje? I-environment yezwi, i-environment yezwi iyashintsha isimo somuntu. Lithi iBhayibheli they preach the gospel. Because once the gospel is preached, any situation must bow. Noma ngokugula kweminyaka, noma ngokuswela kweminyaka, noma ngokukhathazeka kweminyaka, but once the gospel is preached, webazale asizethembi thina, sithembiswe. Asizethembi thina namazwi amakhulu, sithemba izwi. Ingakho uma uqeda ukushumayela ungababuza abantu bazwile yini. Ngoba urelaye manje asihlambeni kwakho, themba amandla ethu. Uthi lo lenzo basebenza, lenzo bakhenika noma bengasekho phakathi kwabantu. Lithi iBhayibheli this man yaba exposed to preaching. Ukuthatha ukukholwa kwale ndoda, ukukholwa akubonayo akuvelanga ngalesikhathi esenakho nje. Noma akuvelanga out of nowhere. Kuvele ekutheni uzwe izwi khulunywa waswakholwa. Uzwe izwi waswakholwa. Verse 8-7. And there they preach the gospel. Hallelujah. Now, ezwini alizwelwa uPaul lo baba lo ngahambi,
indlela eyamukela ngayo amazwi lendoda ayekhulunywa uPaul yayikhombisa ukuthi usekulungele ukuthi umangaliso wakho usengawamukela. Ngoba you prepare your heart to receive. Amen. Inhliziyo yakho uyayilungiselela ukuthi ngiyamukela manje, ukuthi sengiyaphila, ukuthi senginakho. Ubazalwane aqale kube ready your heart before wamukela. Lithi iBhayibheli, this man Paul perceived that he had faith to be healed. Kwabona uPaul. Uyazi uyakwazi ukubona umuntu ongayikholwa le nto esukuyisho. Ishakuthiwa imessage enamandla anganani. But umuntu eyabuye engayikholwa ngeke izimsebenzele. Ngeke izimsebenzele. Lithi iBhayibheli umyalezo abawuzushunyayela awuzange uzobasebenzele amaHebheru. Lithi ngoba bahluleke ukuhlanganisa abakuzwile nokukholwa. Umyalezo wabasebenzele. Fanele ulungise inhliziyo yakho to receive. Amen. Hallelujah. Amen. Now, Paul lithi iBhayibheli ebona ukuthi this man isilungele ukuthi noma unokukholwa ngoba lithi wabona ukuthi unokukholwa sazi wabona kanjani but lithi iBhayibheli wayiqolozela. Futhi ngiyakwazi ukubuka emehlweni nje ngikubona ukuthi akangikholwa umuntu. Amen. Uma lithi Paul perceived ukuthi this man unokukholwa futhi wayiqolozela. Amen. Please read his name. Verse 9. Verse 9. Yona yamuzwa uPawulu ekhuluma, yena ayigqolozela wabona ukuthi inokukholwa kokuba iphiliswe. Into eyenza ukuthi abone uPaul wayiqolozela. Amen. Basho vele uqolozela umuntu oselungele ukuthi uyahlukana nesimo sakhe. Oh, yes. Webazalwane asizosuka isimo ungakalungeli ukuthi uhlukane naso. Asizohamba ungakulungele Oh, yes. ukuthi uzophila ngaphandle kwaso. Mighty Jesus. Once was embrace kwabesapha kwakalungeli. Kodwa once waba easy to release it, surely you shall receive. Hallelujah. Amen. Praise God. So izwi bazalwane lifuna abantu abakulungele ukuhlukana nezimo zabo. Amen. Izwi nje lifuna leyo. Lifuna umuntu oselungele ukuthi ngiyahlukana nokweswele. Bese yaqala ukubona isebenza. Izwi lifuna umuntu oselungele ukuthi ngiyahlukana nokugula. Ozosho yena everyday uyaconfessa, everyday uyakhuluma phezu kwempilo yakhe. Loyo muntu uselungele, inhliziyo yakhe isilungele ukwamukela. Amen. Hallelujah. Amen. Khona lo mama owayelithi iBhayibheli wayenomopho lo wesifazane. Amen. Mofuna uMatthew, I think chapter 9 verse 28. Lo wesifazane wanquma wakhuluma noNgokukholwa wakhe. Wase wanokholwa engakathindi umphetho. Amen. Uyazi wathi engakawuthindi. Wathi uma ngingathinta umphetho surely ngizophila. Kodwa akakawuthindi umphetho usequmile. Into eyenza ukuthi aphile akusikona ukuthi wathi uJesu ukukholwa yenakho Amen. ngoJesu. Amen. Hallelujah. Ngizothi kwena mhlanje samukela ngokukholwa. Samukela ngani? Ngokukholwa. Yamukela ngokukholwa. Have faith in your heart. Have faith in your heart. Yamukela ngokukholwa ungakaboni. Ukukholwa is foolish. Ngoba ingqondo ayikwazi ukunderstanda. Kangakanani umuntu oseceleni. Ngoba kwangqondo yakho ayikwazi ukuregister ukuthi zona. Ingqondo iyifuna ukuthi hayi. Angakakuni nje. Ike ingqondo ifuna ukuzidelisa yona. Ifuna ukuthi ibe satisfied yona ukuze yamukele izwi lokukholwa. Kodwa ekukholweni asebenzisa ingqondo. Ukukholwa is not of the head, is of the heart. Ukukholwa sikremi ngekhanda ukuthi ngiyakholwa, ukukholwa kwenhliziyo. Ingakho kuyizwi elihlala inhliziyo, alihlala ingqondo. Amen. Hallelujah. Amen. Lo wesifazane
wakhuluma kuyena ukuthi uma ngingathinta umphetho wengubo yakhe ngizosinda. Amen. Hallelujah. Kunale ngxenyana elapha kuverse 9 le bengithe ngidwebele ethi uPaul ekubona ukuthi kunokukholwa kokuphulukisa lapha ngasekugcineni. Ngifuna sizibuke lezo zinto lezo 3 kunento lezo 3 lapha sangashela ngazo ezenziwa uPaul. Bese banele lezo 3 ezenziwa yena. Then we pray. Hallelujah. Ngicela ukuthi usifake ecathuleni zale yami. For lezi lezo 3 eyazenza. Yaseyabona umangaliso wakhe. Hallelujah. So, the Bible, Paul perceived that this man is ready to get rid of his situation. Umuntu ongabazayo umbona nje umuntu ukuthi ayicela ungabazi. Asibheke lezi zintathu ezenziwa uPaul. Number 1, Paul preached the gospel to the man. Verse 7. He preached the gospel to the man. Truth, we are calling by preaching. Bazalwane, niyabona ukubaleka kokushumayela izwi kaNkulunkulu. Ngoba kube uPaul akashumayela uNkulunkulu bangashumayela, engeke iziphulukiso lento. Paul preached the gospel to this man. Number 2, he perceived ukuthi lelo linokukholwa. Sizazobuya size kulezini. Okwesithathu, uPaul wakhuluma watshela indoda ukuthi hamba, sukumhamba. Hallelujah. He told the man to rise and walk. He preached the gospel. Never neglect ukushumayela ivangeli. Ukushumayela akusikona ngoba bazalwane esontweni. Ukushumayela ukutshela umakhelwane wakho ngoJesu. Ukutshela abantu basemsebenzini ngoJesu. Ukutshela abantu basesikoleni ngoJesu. Uyabona ukuthi ukuthula kwakho bangaka abantu abangezusindiswa ngenxa yokuthula kwakho. So the reason Paul preached to this man, okwesibili wabona ukuthi nokukholwa. Okwesithathu wayitshela ukuthi ayisukume ehambe. Bese bakhona lezo 3 futhi ezenziwa yilento. Izona lezi ngifuna sithi ukuyibheka kulesi sentence. Number 1, into eyenziwa yilento nje yokuqala, wezwa uPaul eshumayela ivangeli. Ngeke ngayithinta kancane ukuthi he was exposed to an environment yezwi. He heard Paul preaching. Hallelujah. Waba sendaweni enosizo lwakhe. Hallelujah. Ayikho into emnandi njengokuba sendaweni eright ngesikhathi esiright. Ayikho into emnandi njengokuthi ube sendaweni yosizo lwakho. He was exposed to the word. He made effort ukuthi abe lapho khona izwi. Ngoba we make effort ukuthi siye lapho khona izwi. Hallelujah. He made effort to go where the word was. Ukuhlala nokuba sendaweni enezwi kuba umnyango wokuthi uhlangabezane nomangaliso wesimo sakho. Bazalwane, ungena nje kwakho la kukodwa is a gateway to your miracle. Ungena la kushiyela khona izwi ukufundise nje usekhaya uwedwa. Lokho kuwumnyango womangaliso wakho. Ukuthandaza ebusuku ukodwa because you are exposed to the word. Because usukukhulumisa lokho kukodwa kuyisinyathelo sokuqala sokuthi uyofika emangalisweni wakho. Uma ngakhuluma ngomangaliso wakho, uma awubona umangaliso wakho, the fact that you are here, you have taken the first step ekuthenini uthole umangaliso wakho. Hallelujah. Tudavid ngiyakuhlala endlini kaJehova yonke imihla yami. Ngamanye amagama, I will be exposed to the preaching of the word. I will make effort ukuthi ngiba njalo esebukhoneni benkosi. Ngoba ebukhoneni benkosi lithi iBhayibheli kunentokozo ebukhoneni benkosi. Ila khona izinto zethu zenzeka khona. Lithi iBhayibheli ukuhlangana ebazama ukuhlangana nabangcwele. Noma ukuba sendaweni lapho nabazalwane khona kususa umthwalo futhi kunika ithemba lokuthi isimo sakho sizoshintsha. Amen. Never neglect the gathering of saints. Never neglect ukuhlangana nabangcwele. Ngiyakhumbula indodana kaDavid uAdonija lithi iBhayibheli wayeseyitshelile ekhanda lakhe
ukuthi uzoba inkosi. Haleluya. Kodwa ngalesikhathi kugcotshwa uSolomon, lithi iBhayibheli wasaba, esaba ukuthi uSolomon uzomfuna afune ukumbulala. But ngiyayithanda into eyenziwa yile ndoda. Lithi iBhayibheli mayibaleka yabalekela empondweni ze-altare, yabalekela ebukhoneni benkosi. Wathi noma ngijaha ngemuva ngingazi kusebenzakalani, kodwa yini indawo engizophephela kuyona, yini indawo enokuphepha kwami, yini indawo ye-protection yami, ukuthi ngifike ngibambe impondo ze-altare. Because bazalwane, wathi waba exposed kwi-preaching of the word, wathi waba sendaweni yesu, noma kuthiwa kade ujahwa yini ngemuva, noma kuthiwa yini ebikade ingemva kwakho nebikade ikuphethe kabi, kodwa wathi wafika wabamba impondo ze-altare. Lithi iBhayibheli u-Adonijah wathi angisasuki la, makuthiwa bayangibulala bangibulalele khona la, kungcono ukuthi ngife ngisebukhoneni benkosi kunokuthi ngiyohlobela ngaphandle. Lithi iBhayibheli ngcono usuku olulodwa endlini yenkosi kunensuku eziyizinkulungwane ngaphandle. Haleluya, haleluya. Ungabi neglect ukuze endlini kaNkulunkulu. Ungajoyini necrew ethi I've left church, not God. Hallelujah. uNkulunkulu utholakala la sihlangana khona. Lithi iBhayibheli mawufunda incwadi yamaHubo chapter number 183, lithi bheka kuhle kumnandi kanganani khona uma abazalwane behlalisene ndawonye ezinye. Lithi kufana namafutha esuke endebeni zika-Aroni ehlela njalo ezasi, bese lithi kunjengamazola asehimoni endabeni zasehimoni, bese lithi there God has commanded the blessing. Into eyenza uLedo liphile is because he is all preaching. Njengoba ufuna ukuhlala ekhaya, ufuna ukuzivalela, ufuna ungaphumuza enkonzweni, uzokuthola kanjani nomangaliso wakho? Ukube waye kwenye indawo wayengeke azayithole le miracle. Into eyenza ukuthi athole i-miracle is because he heard Paul preaching. Where's uPaul enjani eshumayela? Lesibili eyenziwa yile ndoda, he had faith to believe. Ngisho lokho enkala ngathi Samukela Ngokukholwa. Webazalwane, kwakuzoba useless ukuthi ezuphole eshumayela bese yena angakunako ukukholwa. Baningi abantu banjalo namhlanje. Awuzoshumayela umfundisi, kodwa mawusumlandela impilo yakhe ayikho neyodwa into ayikholwayo ukuthi uNkulunkulu useyenzile empilweni yakhe. Noma isemoningana amandla angakanani, uma lo elisivayo engakholwa engenakukholwa, it is useless. Ayimsizi lutho. Le ndoda, he had faith to believe. That's why nithi kuwe namhlanje samukela ngokukholwa. Samukela ngokukholwa. Wayengakasho uPaul, mhlawumbe ulifunda kahle ukuthi akasuku kwaqala kweyakhe inhliziyo kwana ukukholwa. Hallelujah. uMatthew 9 verse 28 and 29. Tell us you. Matthew chapter 9 verse 28 and 29. Kunempumputhe ezimbili lapha ezame emezwe uJesu zezakhe. Jesu mayekhuluma nabo akasho ukuthi baphiliseke ngenxa yento ethile, uthi ukukholwa kwenu noma uthi makwenzeke kini njengokukholwa kwenu. Uyazi ukuthi kubazalwane kwenzeka njengokukholwa kwakho. Shuthi uma ungena ukukholwa akuzokwenzeka. Kwenzeka njengokukholwa kwakho. From verse 28 to 29. Verse 28. Esengenile endlini, izimpumputhe zeza kuye. uJesu wathi kuzo, "Niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na?" Zathi kuye, "Yebo Nkosi." Verse 29. Khona wathinta amehlo azo wathi, "Makwenzeke kini njengokukholwa kwenu." Makwenzeke kini njengokukholwa kwenu.
Yini uJesu engavelanga wabaphilisi? Yini engavelanga wabeka izandla kuwona abaphilisi? Wangababuza into yokuthi niyakholwa yini? Ukuthi ningabona noma ukuthi ngingakwenza lokho. Yini engavelanga wabaphilisi? Ingoba samukela ngokukholwa. Amen. Nizokuzwa? Samukela ngokukholwa. Ishilo ngathi isandla sokuthola izinto ukukholwa. Uthi uJesu niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza ngoba akafuni ukuthi enze into kanti they are not in agreement. Once waba on the opposite direction nezwi ngeke uze kwenzeke lutho. Make sure you always on the same side with the wind. Lithi iBhayibheli kuyenzeka nabantu bahambe bengavumelananga. UJesu wayefuna ukuvumelana phakathi kwabo nalezi imphukuthe. So into yokuvumelana kwabo iwukholwa ukuthi niyakholwa yini ukuthi ngingayenza lento. Bathi yes bamnikeza imvume yokuthi banako nabo ukukholwa enhlizweni yabo. Ngoba once waba nokukholwa bazalwane anything is possible. Lithi iBhayibheli uJesu sesho lamazwi ke ngifuna ukusho kuwena makwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Lo msebenzi ofunayo awuthole lo okholwa ukuthi uNkulunkulu unamandla okunika wona. Lelo business lokho kuthula lokho kuphila makwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Hallelujah. So this man had faith to be healed. That is number 2. Samukela ngani? Ngokukholwa. Izwi loNkulunkulu leli ukuthi ukholwa. Bese liya manifest. Manje usemancika ncika. Usemancika ncika. Hallelujah. uLuka 7 verse 50. uJesu ukhuluma nalo wesifazane uke wamkhotha kancane uZukisi owayekade eyisoni lo wathi uJesu. Uthi kuyena ukukholwa kwakho kusindisile. How? Why Jesu esindiswe ukukholwa kwakhe? Because samukela izinto enkosini. Hallelujah. Into yesithathu angithi sakhumbula ukuqala yini yenziwa yile ndoda wezwe ukukholwa shumayela. Akhuluma ngokubaluleka ukuthi besendlini yenkosi. Esibili waba nokukholwa. Futhi mase usulizwilisa ukholwa. Okwesithathu act upon the word you have heard. Into yesithathu yenziwa yile ndoda waqhuma wahamba. Khona izinto uNkulunkulu angakaza kwenzele zona ekufanele zenziwe uwe. Ukuxhuma nokuhamba kusikona okaPhawuli. Ukuxhuma nokuhamba kwendoda ngoba indoda engakwazi ukuhamba. Ngabazalwane ngikhuluma nani ekseni. Ukuthandaza okwakho, uku-apply for umsebenzi okwakho, ukufunda okwakho. Khona izinto engeke zenziwe uNkulunkulu ezilinde wena ezibekela ukuthi zenziwe uwe. Lithi iBhayibheli ukukholwa ungenamsebenzi kufile. Amagama le ndoda yathatha ukukholwa kwayo into practice. Uma esezwile ukuthi ukukholwa uyashumayela waba nokukholwa. Number 2 wakho lo. Number 3 lithi waqhuma. Wahamba. He leaped up and he walked. Mina I'm here to challenge abazalwane ukuthi uma usulizwilizwe act upon the word of God. Speak the word of God. Confess, khuluma izwi likaNkulunkulu. Phezu kwesimo yenza into ehambisana nezo olifundile walikholwa. Qala into ongakazi uzukala ukuyenza. Le ndoda yayingakazi izihambe. Yaqala into entsha engakaze imoto yayingazi nokuthi ikhanjwa kanjani. Yayibabona abantu behamba lethi ingakaze yona experience ukuhamba la. Lithi iBhayibheli ngelilanga uPeter the very same lithi iBhayibheli the very same book noPeter naye wakhuluma kwindoda eyinokholwa yaqala yambabaza. Lithi iBhayibheli yababuka ilindele ukwamukela koPeter. Wathi uPeter sibheke. Uma indoda sibabhekile lithi iBhayibheli emva kwalokho lithi iBhayibheli wathi uPeter sukuma uthabatha uhlakala kuhambe. Ngesikhathi esho njalo kwasho ukuthi ukhuluma komuntu uvele ukukholwa osekugcwele enhliziyweni. Ngesikhathi ekhuluma esho njalo amadolo akhe aqina wasukuma imsipha
izwi elikhulunyiwe nelisize uma seligcina nje enhliziyweni kuphela kodwa fanele Put it into practice. Amen. Go apply. Ngokukholwa. Amen. Hambo apply. Vuka wenze into ongazi uyenze. Uma kade unephathi ebuhlungu emzimbeni wakho. Hambe ngokukholwa. Ungafuni ukuthi uzubone, uzuzwe ukuthi sekungconywana. Hamba khona kubuhlungu. Lithi iBhayibheli impumputhe noma abalebe khona laba babeke noqhoko. Lithi iBhayibheli base bekhathele kuba sesibona ababekusona. Basukuma bephakatha kabenja. bathi sikaleni ngesisimo size sife na ngoba ukuhlala kwethu la anyway sizofa uma futhi sisukuma bazosibulala emzini lithi iBhayibheli bathi sikhathele webazalwane ukukholwa kudinga abantu asebekhathele kudinga abantu abazothi anginandaba ukuthi izokwenzeka noma izokwenzeka bakuthiwa ngiyaphoxeka leli lithi iBhayibheli basukuma kade bengakwazi ukuhamba oyekade babuka inyama ibuhlungu kade ngahambeki mina ngizothi namhlanje kuseni awuke wenza into ongakazi uzuyenze awuke wenza into engakazi yenziwe umuntu awuke uqala into engakazi iqalwe abanye abantu awuke ubeka imali lethiwe incane akubhajethele into. Mighty Jesus. You are putting your faith into practice. Amen. You are putting your faith into practice. Ungadingi ukuthi uzubona izinto ezinkulu. Save the Lord together. You see God. You see God. Bake bathi uma unithatha istep esisodwa umuntu uthatha ezilishumi Amen. before you. Le ndoda yaqala into engakaze iyenze ngisho phambi kwabazali bayo. Yazoyiqala emgaqweni uma kuba kusemgaqweni. Akuqala into entsha. Check ingqondo yakho ukuthi angizozwa ngayo. Amen. Ngizozwa ngokukholwa kusenhlizweni. Ngoba ukukholwa kusekhanda kuyinkinga. Kahle ukukholwa nje kusiko kwekhaya. This man, bazalwane, he could not walk. Kodwa waphendula ekukholweni. Waphendula ezwini azwini. Namhlanje kade ushinezwa ngokukholwa. Kodwa inhloso yami nesifiso sami namhlanje siphume la. Ukukholwa kokhelekile enhlizweni zethu. Amen. Uphume unamandla, uphume ungekho simo osesabayo. Ungekho simo othi siyawenzeka kanjani. Kodwa uphume uphethe a shield of faith. Uphethe isihlalo esingukholwa. Uthi noma kuthiwa yini ebhekana nayo endleleni, I have faith. Akuzongena mina kuzongena ukukholwa. Hallelujah. Praise God. Ukukholwa singesamalazi ukukholwa kubaluleke ukuthi awukwazi ukusindiswa ngaphandle kokuthi kube khona ukukholwa. Lithi iBhayibheli, we are saved by grace through faith. And we cannot live without faith. Olungileyo lithi iBhayibheli uyophila ngokukholwa. Yabona le nto ustressa ngayo into ongafanele uphile ngayo. Ngoba lithi olungileyo uzophila ngani ngokukholwa. Olungileyo akazophila ngesalari. Olungileyo akazophila ngomholo wasemsebenzini. Olungileyo uzophila ngokukholwa. Isalari ikhona, praise God. Noma ingekho uyakwazi ukuphila olungileyo. Ngoba uyamkholwa uNkulunkulu. Olungileyo hayi ukuthi for a certain season uzophila ngokukholwa. Uyophila impilo yakhe leyo. Khona izinto ezingadingi ukuthi lo ophila olungileyo understand kodwa ukukholwa kuyazi-understand. Khona iminyango enga-understand wena kodwa leyo minyango iya-understand ukukholwa. khona izimo ezingaqondi wena kodwa lezo zimo ukukholwa kuyayiqonda because once wafika ukukholwa lezo zimo ziyahlehla. iBhayibheli alishukume elisilo. Kodwa ikhona into evumelekile ukuthi silo. Ikhona into evumelekile silo. Impi yokukholwa. Ukukholwa is a battle. Ngoba
usuke ulwa nokwesaba. Ukwesaba kusuke ukuthi lowo owami nokukholwa ukuthi lowo ngowami. Sisempini yokukholwa. Uthi Paul, fight the good fight of faith. Ilipendle yokukholwa. Usitshela isimo ukuthi wesimo, there is a God in heaven. Onamandla okuyenza lento. Uthi kwenye indawo ubhalayo uthi niyawuthi kule ntaba ngokukholwa. Kodwa izinto kufanele sikhulume nazo. Kufanele siyikhomande ngokukholwa ngoba samukela ngokukholwa. Hallelujah. Silwa impi yokukholwa. Ungabaza nongakholwa can destroy faith. Hallelujah. Khona izimo nezintaba eziphambi kwethu. Thina sinawo amandla, thina sibeke inyawo zethu. Thina sinawo amandla okuzisusa. Kodwa ngokukholwa we believe. Ngokukholwa we declare. I want us to have inhliziyo emkhulwa for anything. Ngithanda zwami ukuthi uNkulunkulu asisize sibe nokukholwa okwenza umsebenzi omkhulu. Sibe nokukholwa okwenza umsebenzi omkhulu. Uthi uhola imali encane kodwa wenza izinto ezinkulu, zemali enkulu ongazi nawe ukuthi uzenze kanjani. Hallelujah. Simkhole uNkulunkulu ngezinto ezinkulu bazalwane, asiye ukumlimit uNkulunkulu, ake simkhole ngalezi zinto ezi-impossible ngokwamehla abantu. Nalokho ukubona ngazuthi uNkulunkulu ngeke sakwenza, namhlanje ngizokutshela ukuthi uzokwenza. Nalokho ubona ngathi kudlulelwe isikhathi, uNkulunkulu asidlulile isikhathi kuye. He is never late no early. uNkulunkulu uhlala njalo he is always on time. He is always on time. Whatever that you are facing namhlanje, whatever that is before you, ngifuna uphume la uyi-giant of faith. Ngifuna uphume la ukukholwa uNkulunkulu unamandla. Njengoba ngila ngizokujova ngomjovo wokukholwa. Njengoba ngila ngizokujova ngomjovo ukuthi uNkulunkulu kuyenzeka. Ngokuya kukholwa utho lungenzeka. Kuya kukholwa utho lungenzeka. Nalesi simo obona ngazuthi singaphezulu kwakho, namhlanje ngizethi kuyenzeka. Kuyenzeka. Izimo zeminyaka uNkulunkulu uyakwazi ukumelana nazo. Can we all open our mouth? Can we all pray? Shena mandoro mokosaya. Kanto ya nabakasada. Believe God. Kena makoshi antalabaya. Nkosi siyazi ekuseni ukuthi ungenza konke. Icebo lakho alinakuvinjwa. Icebo lakho ngempilo zethu alinakuvinjwa. Ngokushila ezweni lakho uzokwenza. Uthe bheka kuvulele umnyango phambi kwakho ongeke waza lomuntu. There is a door that is before you. There is a door that no man can close. Kuleyo mnyango kudinga ukuthi ungene ngokukholwa. Eminye iminyango ephambi kwakho akusikona ukuthi ivalekile. Kodwa idinga usondele bese uyiphusha ngokukholwa. Ukukholwa kuyakwazi ukuqubulisa intaba, kuyithathe kuphetholwandle. Imeko yeminyaka kade kuthiwe kwafungwa kwathiwa ngeke isashintsha. There is God who is well able. Lord, I pray namhlanje kuseni, impart faith upon us. We pray uNkulunkulu ogcwele ukuba ngosize sizwile nokuthi ngaphandle kokukholwa ukukuthokozisa siyathandaza Nkosi, simelana nokungabaza, simelana nokwesaba, simelana uNkulunkulu wethu nokungakholwa enhliziyweni zethu. In the name of Jesus. I have a situation. Namhlanje ngiyamkholwa uNkulunkulu angeke ngiphinde ngiphizwe negative phezu kwalesi. Ngoba ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sesidlulile, sesiphilile. Ngiyangizwa ngisho ukuthi sizodlula, ngithi sesidlulile, sesiphilile. Indlela owamukela ngayo nokholwa ngayo lezo ngishoyo izodetermine ukuthi sizoqhubeka yini sihlale noma sohamba. Lesi simo esesihluphe isikhathi eside sesidlulile futhi sesiphilile. Kufanele siyenze ukubonga uNkulunkulu ngaso. Umusho
Lift up your hands. Sisithanda zokubonga. Asisaceli siyabonga. Ngifuna sivule imilomo yethu simbonge uNkulunkulu. Umbonge ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi sengidlulile. Ngiyabonga ukuthi sengidlulile. Cela sonke sivule imilomo yethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi impilo sibhekene nayo seyidlulile. Siyabonga Baba ukuthi konke obekumphambi kwethu koma-stumbling block akusekho ngegamani kaJesu. Siyabonga Baba ukuthi iminyango yempumelelo seyivulile. Siyabonga ukuthi iminyango yokuthula neminyango yempiliso seyivulile sangena kuyo. Siyabonga Baba ukuthi izithembiso esizwe ngazo sesizamukele ngegamani kaJesu, ngegamani kaJesu, ngegamani kaJesu. Siyabonga ukuthi abangasebenzi bayasebenza. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu oyingcwele abadinga ukuphila sekukhona. Siyabonga Baba ukuthi abadinga ukuthula sebekutholile. Siyabonga Nkosi ukuthi kuleli bandla kugcwele. Siyabonga Baba ukuthi izitulo zonke zinabantu ngegamani kaJesu. Siyabonga Baba ukuthi you have raised an army in this house ngegamani kaKristu nje. Siyabonga Baba ukuthi you have raised business men and women in this house ngegamani kaJesu. Siyabonga ukuthi ufusa abantu besikhathi salendlu ngegamani kaJesu. Siyabonga Baba ukuthi sisiphumelisile. Siyabonga ukuthi sesinqobile. Siyabonga ukuthi sesinakho. Siyabonga ukuthi sesiphilile. Siyabonga iminyango evulekile yengcebo. In the name of Jesus. Awushaya izandla bonke. Phathabaya lamakashe phalabaya. Keyandele bokhoshe labahaya. Lord, I pray ukuthi abantwana bakho baphume kule ndawo be-injected with faith. Baphume bayokwenza izinto ezinkulu, izinto ezisabekayo. Uthena Nkosi siyokwenza okukhulu ngaphezu kwalokhu uJesu akwenza. Simile ithembiso zakho. Ithembiso zakho ziwuyebo. Ithembiso zakho ziwu-amen. Asonke ngokuzizwa kodwa sesiyibambile. Ukukholwa shaya izandla. Sesiyibambile. Ithembiso esafunda ngazo sesiyibambile. Izithembiso esatshelwa zona sesiyibambile ngegamani kaJesu. Koshaya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Muphethe umnikelo wokubonga.